Awumtshela. Angilethe ngibuk TV phethu. Mina phethu ngifice ingekho umuntu lapha ethi remote ilanga ngaphethe remote phethu ngavula ibhola phethu. Lapho ngiyafuna. Okay fine, then show. I'll show phethu. So show. But sinadlala Ubaloy. Hayi imina nje bengizocinga ubaya. Ubaya akekho ubaya, akekho ubaya, ububuye ubuye. Hey, ubalotha ngikho mina, ngikhona. Iphi remote manje? Iphi remote? Yetwana. Say remote. Nah, it's remote. We just see them, yeah? Aye. Abuye ibhola la, ngiyayithe to see. It is what it is. In number 6 and that's my baba's kid.